Right, lalela ke manje i-theorem esesizoyiprova sizoprova i-theorem yani yama corresponding. Khumbula ke ngaso sonke isikhathi grade 9 ukuthi masikhuluma ngama corresponding sisuke sifuna nje la sizobona khona bani u-F. Masibona u-F asibuki phakathi, sibuka ngezansi nangezansi. Yilawo okufanele siwakhombise ukuthi ayalingana because iwona a-correspondayo. A-corresponda nje khumbula ke ngiqeda ukwenzela ama-alternating sikhuluma ngawo makukhona ama-parallel. Manje sesizokwenza ama-corresponding sikhuluma ngawo makukhona ama-parallel. Sesizosuka lapho siyokwenza ama-co-interior sikhuluma ngawo makukhona ama-parallel kuphela. There are no co-interior, awekho ama-co-interior uma oline bengekho parallel. Awekho ama-corresponding uma oline bengekho parallel. Awekho ama-alternating uma oline bengekho parallel. Manje ke siyokwenza ama-corresponding, right? Siyokwenza ama-corresponding, right? Ake sibukeke futhi ukuthi uma sizobhala into esiyishoyo la iyenzeka yini ukuthi masithatha u-H3 suhlanganisa no G6 lokhu sithola u18 siphuma kukhona lokhu sithe yini ama co-interior angles are equal. Ama co-interior are equal. Not equal, sorry. Add up to co-interior angles. Co-interior angles add up to 180 degrees. Those are the co-interiors. Le nale baphakathi kwama parallel on one side. Le nale baphakathi kwama parallel on one side. Therefore those are the co-interiors. Ileso kizathu esenza ukuthi sithi ba add up to 180. Bese sizobuka uG6 mase uhlanganisa no G7 180 degrees. uG6 mase uhlanganisa no G7 180. Ngoba phela khona i-straight line uKL. Sithe ama angles nje akhela phezulu kwe straight line noma ngabe kuthiwa mangaki, in this case awu2. Asinikeza bani u180. So KL is the line. KL is a straight line. Is a straight line. Right? Gadeke ulokhu uyibuka. Ngicabanga ukuthi usuthi mawibuka ubone lento ethi uma okuthile kulingana no180 nokunye kulingana no180 khona kukodwa kuyalingana. Therefore H3 plus G6 is same as G6 plus G7. Umubuka lokhu nalokhu kuyafana. Ma uthatha lokhu kusa ngale noma uthatha lokhu kusa ngapha ngithi uyakubona lokhu ku plus lokhu. Ma ubuyisa lokhu kuzoba u minus kufike cancel lokhu noma lokhu kuya ngale kuzofike cancel lokhu ya. Therefore this and that goes. Sesele nobantina no H3 olingana nobani no G7. Hamba ke uye kwi diagram yakho ufike ubuke uH3 no G7 ukuthi uH3 no G7 awubatholi yini kwisimo sika F, right? Ukuphi u3 ukuphi u7 ukuphi u3 ukuphi u7
bobabili u3 no7 bangaphansi kwama-parallel. Lo line nalo parallel but u3 ungaphansi no7 ungaphansi esayidini elilodwa lika-red line. Siyayibona leyo nto? Therefore these are corresponding angles and they are equal. Akhona-ke namanye kodwa ngoba sesiprove lawa sesingavele siconclude thina ngokuthi u4 no8 bayalingana, u2 no6 bayalingana ngoba nabo baya corresponda, oline ba parallel esayidini elilodwa le transverse, kodwa bona u6 ungaphezulu no2 ungaphezulu, u5 ungaphezulu no1 ungaphezulu, u4 ungezansi no8 ungezansi, u3 ungezansi no7 ungezansi. All those bonke labo ama-pair ani ama-corresponding angles. Therefore sithi ke corresponding angles atholakala kwisimo sika F, obheke phansi, obheke emuva, obheke phezulu, wenze njani, but wona anjani ayalingana. Corresponding are always equal. Right. Sesizohamba manje siyokwenza ama-co-interiors. Right. Manje sengifuna siprove i-theorem yama-co-interior angles. Kuthiwa they add up to 180. Uma ubuka ama-co-interior ngani yami, it's either uzobuka u-U noma uzobuka lento engikhombisa yona esibiza noma esithi ifana no C. Right? Ifana no C. Imi kanje. Masikhuluma ngama-co-interiors sikhuluma ngalama angle lawo. Okusho ukuthi la imaphi lawa esithi a-adda up to 180 aphakathi kwama-parallel lines. Kusho ukuthi kungaba u4 no5 ngoba aphakathi but in one side. Kungaba u3 no6 aphakathi but in one side. Siyayibona leyo nto. Ayikho enye engale kanje noma engale kanje. Aphakathi kwama-parallel womabili asesayidini elilodwa, those are the co-interiors. Okusho ukuthi ngenye indlela la kukhulunywa ngokuthi uma thina si-adda u4 no5, uma si-adda u4 su-adda no5, lama angles la u4 no5, siyothola into efanayo namzukwana si-adda u3 su-adda no6. Lokhu kusinikeza 180 degrees, u6 no3 no4 no5. Right? Kunezinto okufanele ngishilo kuwena ngathi esesikwenzile saprove siyakwazi ukukusebenzisa njengezizathu zethu. Ake sibuke lapha ukuthi yini lento esifuna ukuyenza. Esifuna ukuyenza yile ake sithathe u-H2 no-H3. U-H2 mase uhlanganisa no-H3, lokhu kusinikeza 180 degrees. Bese sivele sishilo sathi KL is a straight line. KL is a straight line. KL is a straight line. Siphinde siqhubeke sithathe u6 no7, uG6 and 7. uG6 plus G7 nakhona sithola 180 degrees. Kuseyizathu esifanayo u-H2 no-H3 no-G6 no-G7 kuseyizathu esifanayo. KL is a straight line. Sesiyasiphinda isizathu sethu. KL is a straight line. Right? Bese sithatha lezi zinto zombili siyayilinganisa ngoba njengoba bengishilo ngathi uma mina H2 ubaba ku H3 su20, mina nobani ku njalo. Ake sithathe ke lezi zinto ke sibone ukuthi yini engenzeka kuzo.
uma sizothatha uH2 suhlanganise noH3 lokhu kufanele kufane noG6 uma sizohlanganisa noG7 ngoba konke kulingana nani both are equal to 180 degrees, right? Sesifuna ukubheka ke manje ukuthi maphi lawa kithi are of an interest. Of an interest uH3 no G6 ilawo. Angithi? Ilawo. Ake sibuke ukuthi kwenzakalani la. Bese sivele thina siwaprovile ama vertical opposite angles. Uma sikhuluma ngama vertical opposite angles sikhuluma ngokuthi uH2 uyalingana no H4. Right? Those are vertical. But uH4 uyalingana nobani? No G6. uH4 uyalingana no G6. Ayithi siyayibona leyo nto. Uma elingana uH4 no G6, uG6 ueda no G7 180. Right, njoba sengishilo ukuthi uG6 ma ueda no G7 180 degrees. Laba bobabili njoba belingana no 180. You can equate them. Mawusubalinganisa bona ilokho ozokuthola wena. Uzothola ukuthi uH2 plus H3 uH2 plus H3 uyalingana no G6 manguhlanganisa no G7 ngoba bonke balingana no 180 degrees. Ayithi yabona? But mawusufikile lapho nansi into ezokwenzeka. Yile ethi but uH3 wakho H3 uyalingana no G7. Ngenye indlela uH3 uyalingana no G7. Ayithi ayizwa la. Izathu esikwenza ukuthi usho lezi zinto ingoba bona they are corresponding angles. Ngicabanga ukuthi uyakhumbula ukuthi bese sikuprovile ukuthi corresponding angles are equal. Ayithi ayibona leyo. Bese sikuprovile vele ukuthi corresponding angles are equal. Lokho okuzobe sekusho ukuthi in place of G7 when you can use H3 asibuyeleni lapha la. In place of G7 you can use H3. Therefore unobanike uno G6 plus H3 equals to 180 degrees. Buyela ke kulesi statement sakho. Buka iposition ka G6 no H3. Bobabili uH3 no G6 bangaphakathi kulowa C noma U ekade ngikhuluma ngawo. Uthini lowa C noma lowa U ekade ngikhuluma ngawo? Uthi co-interior. Kusho ukuthi njoba zingaphakathi esayidini elilodwa kuma parallel lines zibizwa ngokuthi ziyama co-interior angles. Zenzani ke zona? They add up to 180. Na kuma kuzisho khona ma uyihlanganisa zikunikeza bani 180 degrees.
zimbili izinto iyodwa into ubingeke uyenze la mawuthanda. If ubuthanda, you could have negated noma ubungasiyeka lesi step ungasibhali. Mangithi ubungasiyeka lesi step ungasibhali ngichaza ukuthini? Ngichaza ukuthi ubungafike la uthathe lo nalo u208, uthathe lo nalo u208. Kodwa in your mind bese uthi substitute H3 for G7 la second equation, substitute H3 for G7. Kusho ukuthi ngendlela H3 lapha uyehle ngene la njengoba ngibhalela, but isizathu kuzoba yiso lesi. Anti siyayizwa la. Bese egcineni uqhamuka nento ethi G6 plus G6 plus H3, no more G7, because G7 corresponds with H3. Nangu G7 corresponder nale ama corresponding angles sesiwaprove ukuthi ayalingana, and therefore that concludes lento engiyisho la. I-theorem ke leyo futhi okufanele uyazi ukuthi co-interior will always add up to 180. But ama co-interiors wathola nini uma sino line ababili abanjani abaparallel base bekhathwa i-transversal. On one side of a transversal 3 and 6, on one side of a transversal 4 and 5, those are co-interior, they add up to 180 degrees. Right ke ngithi ke ukuze ukwazi ukuyiprove lento yakho fanele sikhumbule izinto esesiyifundile. Esesikufundile ikhona esikusebenzisayo ngoba sesiyakwazi. Sitheke eqaleni kunoma imuphi uline oqondile. Uma uline wami oqondile ngu-divider busuba nama angles awu2. Ngithe kuwena ama angles awu2 kuline oqondile asinikeza u-half we-orange. Bazoyikhumbula abantu lento. Ngithe u-half we-orange. Ngathi kodwa u-half we-orange ubani? U180 degrees. Sesikutholile ke lokho ukuthi u-half we-orange u180 degrees. Na uline oqondile, anti siyabo? Na uline oqondile. Naba laba babili phezulu ka line oqondile. Okusho ukuthi masibahlanganisa bona C1 ngiuhlanganisa no C2 noma kanjani fanele ngithole u-half we-orange. U-half we-orange 180 degrees. Angisho uma sengutholile ke lo 180 degrees sengubhalile phansi bese ngiyasho ukuthi ngikushiso yini lokho. Sengithi uBC is a straight line. BC is a straight line. BC is a straight line. Siyabona? BC is a straight line. Kodwa mangithatha lokhu okulandelayo, u-angle okhona ku-A nguhlanganisa nokhona ku-B nguhlanganisa nalowa ya u-C1 nakhona ngizothola 180 degrees. Ngizothola u-half we-orange. Uma ngithatha le ngihlanganisa nale, ngihlanganisa nale, wonke lawa angaphakathi mangiwahlanganisa ewodwa ngizothola 180. Bese bethi ke sitshele ukuthi isizathu salokhu yini. Isizathu salokhu yilesi: sum of angles of a triangle. Noma yipi ngisho ngakudwebele nje uma nje ngizothatha laba bala phakathi laba bodwa ngibahlanganisa ngisuke ngizothola 180. Okay, sum of angles of a triangle is equal to 180 degrees. Uzokhumbula ke lapha emuva kwa grade 8 wethu
sawadweba lama triangles sase siwadwebile sase siyameja ama angles sase siyawa-add konke lokho kwasinikeza 108 nakho ke siyakusho njengamanje sesibuyela kulento ke kade silokhu siyichaza ukuthi mamina nobaba sisinda 20 ubani nobani besinda 20 kusho ukuthi bona bayalingana nalapha ke sesenza kanjalo sesithini uC1 manguhlanganisa noC2 lokho kufanele kunginikeze uA manguhlanganisa noB manguhlanganisa noC1 yabona ngoba konke lokhu ku180 konke lokhu ku180 hayi yabona la so lokhu nalokhu kuyalingana ngoba khona kokubili kulingana nobani no180 sesiyasibhala isizathu both equal to 180 degrees right sesibuyela kule nto engikufundise yona engikhulume ngayo kuwe ngeadditive inverse ngathi additive inverse yenumber inamba uqobo lwayo kodwa siyalishintsha uphawu lwayo okanye mayinamba yeqa lolu phawu iyashintsha uyabona ke manje thatha lo C njengoba uplus la uC1 nanko omunye uC1 lapha mangithatha lo ebuya ngapha uzoba uminus mangithatha lo ebuya ngapha uzoba uminus ayithi siyayizwa leyo ngenye indlela lo uzofika ambulale lo noma ngabe kuthiwa kiwa ngapi bese kusala uC2 yedwa ngapha elingana no A ngesikhathi nguhlanganisa no B hamba ke manje uye kwidiagram yakho la ubuke uC2 ungaphandle exterior kuthiwa nike ngaye kuthiwa uyolingana nababili abangaphakathi 2 interior but ababe opposite 2 interior ababe opposite mabehlanganisiwe so sesikuprovileke ukuthi lokhu kuyiqiniso kangakanani okusho ukuthi noma isiphi esinye isimo wena oyohlangabezana naso se triangle fanele uyibuke lezi zinto uphinde uyikhumbule futhi angithi bayayizwa abantu into engisho fanele uyibuke uphinde uyikhumbule futhi njengamanje sesizoyoprove eyokugcina yaka grade 9 lena le ethi bonke abakwi triangle eyodwa masibahlanganisa nje basinikeza 108 right i-theorem engifuna siyoyiprova njengamanje ilena ethi sum of angles of a triangle is 180 degrees. Sum of angles. Okusho ukuthi mangihlanganisa wena nawe kufanele ngithole 180. Lento isho lokho. Thina fanele siyokuprova ke lokhu ukuthi ngempela kunjalo yini noma kungenzeka yini kanjalo. Oqala kufanele siyenze yile engizothi draw a line such that that line is parallel to the third side of a triangle. Yona into engizoyenza le. Yini indaba ngenze lento na? This is my construction
construction. When you construct usuke wenza into ebekade ingekho ngoba ine information wena oyidingayo kuyo ukuze usebenzise leyo information lolwazi ulisebenzise ekwenzeni ezinye zezinto. Ithini ke le construction yami ithi asidwebe ulayini ngendlela ethi lo line esizowudweba uzoba parallel. Sesiyakhumbula ukuthi kwathiwa parallel khono alternating khono corresponding khono co-interior khono vertically opposite khona yonke into to the third side of a triangle. Sizolidweba ngendlela yokuthi leli side libe parallel to the third side. Ungakhetha ke mawulidweba la lizoba parallel kuleli, mawulidweba la lizoba parallel kuleli, mawulidweba la lizoba parallel kuleli. Athi siyayizwa lento engiyishoyo. So ungakhetha wena ukuthi ulidweba kuphi. Sengiyalidweba ke leli side lami engithi lizoba parallel to the third. Mina ngikhetha ukulidweba la mina. Nanti angithi uyalibona leli side engilibhalile eli red alikho parallel kuleli, alikho parallel kuleli kodwa li parallel kuleli. Sengiya indicator ukuthi a parallel. Ngalesi sikhathi ngi-indicator nje ukuthi ba parallel sekunezinto ke manje engizaziyo. Ake ngiqhubeke ku1 lo, u2 lo, u3 lo. Ama angles ami lawa yana ethi yabona. Kodwa wonke lama angles bazokhumbula abantu akhele phezulu kwe straight line. Lo line odlula ku A. Angithi yabona khona lama angles lawa. 1 2 3 nanka ya 1 2 3 la ukuthi kuphela nginqamlile la ngase ngikubhekisa phezulu. Athi yabona kodwa bese ngivele sengikufundisile wena ukuthi angikhathali ukuthi lama angles mangaki, angikhathali angaba maningi ngangokuthanda kwakho kodwa uma i-foundation kuyi straight line anginikeza uhalf we orange, uhalf we orange 180. Basakukhumbula abantu lokho ngikuchazile ngathi nje uhalf we orange 180. Sengiyasuka ke nalo 180 wami we half we orange ngiyawubhala ngempela. Sengithini ke angle A1 manguhlanganisa no angle A2 nguhlanganisa no angle A3 wonke lama angles lawo mangiwahlanganisa mina kufanele ngithole 180 degrees. Bese kuthiwa ngibhaleke isizathu salokho. Isizathu salokho mfana yini? Line through A is a straight line. Line through A is a straight line. Wonke ama angles akhela phezulu kwe straight line mawahlanganisa uthola 180. Cabanga ukuthi abantu bayangizwa, bayabona futhi. Sengiyasuka lapho ngithi u-A1 uyalingana no B ngenye indlela le ilingana nale. Izathu salokho
alternating angles. Alternating angles wathola kuphi? Ekhoneni lika Z. Bheka ukuthi alikho yini ikhona lika Z noma n phakathi kuka A1 no B. Likhona ngoba lower line nalo line ba parallel. Phinde ngiqhubeke futhi. U-A3 uyalingana no C. Isizathu siyafana. Right? Ngoba ukhona uZ la ku3 no C. Ukhona uZ. Athi uyabona ukuthi nje kuphela ubhalwe wahlehla. Awufani nalo Z obhalwe ku A1. Athi uyabona leyo nto ubhalwe wahlehla. Kusho ukuthini ke lokhu? Lokhu kusho ukuthi endaweni ka A1 mina ngiyakwazi ukusebenzisa uB. Endaweni ka A3 mina ngiyakwazi ukusebenzisa uC. Sengiyakwenza ke lokho. Endaweni ka A1 sengifaka uB plus A2 plus u-A3 sengifaka uC. Lokhu kuthiwa kulingana nobani? No 180 degrees. Hamba ke manje uyobuka le position le. Ubuka ukuthi uB no C no A2 abekho yini ngaphakathi 2 B C abekho yini ngaphakathi kwi triangle. Uma bengaphakathi kwe triangle kusho ukuthi sum of angles of a triangle is equals to 180. Wena nawe manginihlanganisa kunginikeza bani? 180 degrees. Lalela ke grade 9. Encwadini yakho uzowuthola lo msebenzi uwenze. Nalama theorem esengikufundise wona uwenze. Uwabuke phansi, uwalalele mangiwakhuluma, ubuke ukuthi kwenzeka kanjani. Ngoba mawusufika ka grade 10 na ka grade 11 na ka grade 12 awuapprove njengoba mina ngiwaapprove la. Kodwa wena usebenzisa lolo lwazi. Yingakho ngithi wena manje ususebenzisa ulwazi onalo. Ake ngikwenzele isibonelo. Wafundiswa ukuthi udla kanjani. Akho umuntu kosalokho eqhubeke kufundisa ukuthi udla kanjani manje. Usuyazi ukuthi udla kanjani. Awuhlafuni nje uvula umlomo, vala umlomo, hlafuneke. Bese uyagwina. So usebenzisa onakho owakufunda ukuze wenze lokho okudingakalayo ngaleso sikhathi. Owakufunda kuyizathu zokuthi yini wenze nje manje. Lama videos ke nalama theorem wahlalela phansi wafunda walalele ngesikhathi uhleli nomngani wakho nibuka ukuthi kwenziwa kanjani nilalele bese niyenza. Uma nihluleka ukusebenzisa lezi zinto nina nizokwazi ukuxhumana nathi kalula. Ngeindlela zethu zokuxhumana nihleli nabazali benu benikhombisa ukuthi izinto zenzeka kanjani, benilalelisa bandisa indlebe namehlo nengqondo bese beyaniyalela ukuthi yenzani kanjani mangabe nizokwenza le. Kodwa mangabe nihlangabezana nobukhuni nehluleka ninganqeni ukusithinta ku WhatsApp na ku Twitter, ku Facebook kanye na ku YouTube nizosithola. Kanjalo nase page ku Google u-info class maths uyotholakala. La ningathumela khona inkinga zenu ngalento nemisebenzi eninikwayo ngalento sizama ukunibonisa sinifundisa ukuthi zenziwa kanjani, then you will understand.